We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngiwunesi osebenzela umbuso wobumnyama. Ngikhulele ekhaya elalingamile kahle. Umama obesebenza emakhishini. Ubaba yena ubebamba ama-piece jobs. Kwakuyisifiso sami ukuthi ngishintshe isimo sasekhaya. Yingakho ngangizimisela kakhulu esikoleni. Ngafunda ke isikole ngaze ngasiqeda. Ngase ngi-applyela ukuyofundela ukuba yinesi. Ngikhumbula mhlazane kubuya incwadi yokuthi ngithathiwe la ngangi-applyele khona. Ngendlela abazali bami abajabula ngayo. Kwakungathi sibambe ilotho. Ngahamba ke ngayofunda nakhona futhi ngazimisela kakhulu ngaze ngaqeda. Angifuni ukungasho ngangiziqhenya ngami. Ngenhlanhla ke ngathi uma ngiqeda ngathola umsebenzi. Ngangizitshelile ukuthi ngizosebenza ngokuzimisela futhi ngizowuthanda ngiwuhloniphe umsebenzi wami. Ngangikholelwa ekutheni la ngizophilisa abantu. Kanti angazi ukuthi la kunabozakwethu abasebenzela umbuso wobumnyama. Angithi mina ngangisemusha, ngisayi-trainee nurse. Ngangisemncane kunabozakwethu. Lesibhedlela besibhizi kakhulu. Kwakukhona yonke inhlobo yeziguli. Abancane nabadala, abahluphekayo nabanemali. Ngangikujabulele ukusiza, kodwa ngangibona ukuthi khona into engahambi kahle la. Abazakwethu kunendlela engekho kahle abaziphatha ngayo. Nganginokubabona beme emakhoneni behleba. Kwesinye isikhathi bangakhululi iziguli ukuthi ziye emakhaya. Ngisho noma ngabe bashilo odokotela ukuthi isiguli sesikulungele ukuya ekhaya. Kwesinye isikhathi isiguli silale singcono kakhulu, kodwa ngakusasa sivuke sesigula kakhulu. Konke lokhu kwakungidida, kodwa ngangingakunaki kakhulu ngoba phela ngangisemusha ngizitshela ukuthi ozakwethu sebanesipiliyoni kunami. Kwathi nje ngelinye ilanga omunye uzakwethu wangihlalisa phansi. Wangitshela ukuthi uma ngabe ngifuna ukuphumelela empilweni, kuzomele ngifunde indlela abasebenza ngayo bona. Ekuqaleni ngangingamuzwa kahle ukuthi uthini. Ngangizitshela ukuthi ukhuluma ngokuthi kuzomele ngisebenze kanzima, ngisebenze ama-overtime. Kanti ukhuluma ngokuthi ngibajoyine kulezinto zabo zobumnyama. Ngalobo busuku ke ngabona abanye bozakwethu ababili bezigcobisa ngento esampuphu ebusweni ngaphambi kokuthi bayobona iziguli. Futhi nabo babona ukuthi ngiyababona. Kunokuthi bathuke, bavele bahleka, bathi girl, uma ufuna ukuphila kamnandi, woza uzosijoyina. Ngazizwa ngivalelekile ngoba phela labantu ibona engibukela kubo. Yibona abangifundisa umsebenzi. Ngabona ngathi uma ngingabajoyini bazongisebenzisa kabuhlungu. Bangaze futhi bangixoshise emsebenzini. Ngavuma ke ukubajoyina yize ngangingazi ukuthi yini le ngizifaka kuyo. Lwaqala lapho ke uhambo lwami lokusebenzela umbuso wobumnyama.
Ngalobo busuku-ke banginika lempuphu yabo, bangitshela ukuthi kumele ngiyigcobise njengabo ngaphambi kokuthi ngiyobona iziguli. Baphinde banginika nenye into efana ne-aqueous cream. Bathi ngigcobise ezandleni nangemumva entameni. Lezi zinto zazinuka kamnandi, zazinganuki njengomuthi. Kodwa ngezwa ngathi khona into engisindayo nje emahlombe. Bathi-ke kimi lezi zinto akusiyo umuthi, izinto ezenza ukuthi iziguli zingithembe futhi zingithande. Ngokusaba-ke ukuthi ngingalahlekelwa umsebenzi futhi ngisebenze kamnandi, ngakwenza konke abakushoyo. Ngahamba-ke ngayosebenza njengenjwayelo, kodwa kusukela ngalobo busuku kwaqala nje kwenzeka izinto engingaziqondi kahle. Iziguli zaqala zathemba mina ukundlula abo-doctor. Ezinye nje sezingakulangazeleli ukuya emakhaya. Nalezi bezithandaza zakuyeka ukuthandaza. Bekungathi nje seziyizithunzela. Bengingakaze-ke ngikhulume noma ngenze into ehlukile kuzo, kodwa nje ubukhona bami bekuba ngathi babona uNkulunkulu wabo. Bengizwa ubuhlungu ukubona imindeni yabo ifuna ukubakhipha esibhedlela ngoba sebangcono, kodwa bona banqabe. Ngaphakathi kimi-ke bengazi ukuthi ikhona into engahambi kahle la, kodwa ngangingakwazi ukuyikhomba. Kwandlula nje izinyanga ezimbalwa, labo zakwethu bangitshela-ke ukuthi manje sekumele bangifundise esinye isigaba. Nalapho futhi ngangizitshela ukuthi bakhuluma ngomsebenzi wasesibhedlela kanti lutho. Ngingakasho lutho-ke, lo omunye wavele wasukuma, wangibeka isandla esiphongweni, wangihlebela into engangingayizwa. Emva kwalokho ngavala amehlo. Ngezwa umphefumulo wami uphuma emzimbeni. Wahamba wayofika kwenye indlu engingakaze ngiyibone. Ngathola kugcwele amanesi amaningi akhuluma amalangweji ahlukahlukene. Kukhona nezinyanga, nezangoma, nabafundisi khona lapho. Wonke umuntu wayegcoke i-uniform yala asebenzela khona. Naleza ngoma zigcoke amabhayi zifake ubuhlalu. Abafundisi-ke bona babegcoke okhololo. Kule ndlu-ke kwakunezwi elalingabonakali ukuthi livelaphi. Lezwi lasibiza ngamagama thina esibasha kulento. Kwathiwa asisukume siyongena kwelinye igumbi. Masingena lapho sathola ama-razor. Kwathiwa asizisike izandla siconsise amagazi wethu kule khamba. Kwakunekhamba nje elikhulu. Bese kuba nezigubhu ezincane nje ngathi ezilingana namadanoni. Sathi uma siqeda ukuzisika, kwathiwa asithathe lezi gubhu siphuze. Saphuziswa igazi. Sathi uma siqeda sabuyela ngale la kukhona khona wonke umuntu. Kwabungazwa, kwaculwa, kwashaywa izandla. Sase sichazelwa-ke umsebenzi wethu. Thina manesi, umsebenzi wethu ukujoyinisa ezinye iziguli namanye amanesi kulombuso. Ezinye iziguli sizibulale silethe igazi lazo laphaya.
ezinye sizigulise ngamakhanda, ezinye sithathe izinhlanhla zabo. Kuningi nje esikwenzayo. Yingakho ninokuzwa ukuthi kukhona amanesi alala neziguli. Ayikho-ke into oyinqabayo lapha, uvuma yonke into otshelwa yona. Kusukela ngalolo suku-ke, impilo yami ayiphindanga yafana. Ngase ngithe shiqe embusweni wobumnyama. Iziguli zase zingethemba, zingithanda. Ezinye imindeni yazo beyize ingiphe imali nezipho. Umsebenzi wami-ke kulombuso wobumnyama ukujoyinisa iziguli namanye amanesi. Ngiphinde ngithathe izinhlanhla zeziguli. Ezinye iziguli ngizenze zilahlekelwe umqondo. Emva kokuthi ngijoyine-ke lo mbuso, akuphelanga isikhathi esingakanani ngakhushulelwa isikhundla emsebenzini. Ngathi ngisabheke lokho, ngathathwa ngayiswa kwesinye isibhedlela ukuthi ngiyosiphatha. Ngingakaze ngiyi-aplayele leyo position. Izinto zami zavele zavuleka nje, imali yangena. Ngathenga umuzi nezimoto, ngakhela abazali bami umuzi omuhle. Ngathenga umhlaba ngakha imiqhasho. Ngathenga neplazi nemfuyo. Nansi-ke inkinga esengibhekane nayo manje. Kuthe nje phakathi kwalonyaka sihlangene la sihlangana khona njengenjwayelo. Ngatshelwa ukuthi kumele ngikhuphule izinga lomhlatshelo manje. Ngamangala ukuthi kanjani ngoba phela angitshelwanga ukuthi kukhona okunye okungahle kudingeke ukuthi ngikwenze ngaphandle kwalokhu engatshelwa kona ekuqaleni. Kanti futhi sekuneminyaka ngiklonyeliswa ngomsebenzi wami omuhle engiwenzayo. Ngatshelwa-ke ukuthi manje sekudingeka igazi lami. Kanti futhi igazi elifunakalayo elika mama wami. Ngatshelwa ukuthi umama wami kumele afe, hayi ukuthi alahlekelwe yingqondo. Ngakalelwa-ke isikhathi ukuthi akumele kuphele lo nyaka umama wami esaphila. Angazi ukuthi yinto engizoyithini le, ngoba phela umama wami uyikho konke kimi. Nanokuthi-ke ngiyabona ukuthi angeke kugcine ngomama, kuzogcine kufuneka nezingane zami. Nginezingane ezimbili, umfana nentombazane. Ngiyacela ongakhona ukungisiza ngiphume kulento. Okubuhlungu kakhulu ukuthi lento eyomoya. Akusiko ukuthi ngaya enyangeni thizeni yayongithwalisa. Mhlambe ngabe sengiyabuyela kuyo iyongikhipha kulento. Ngicela ningithandazise kakhulu. Isixwayiso nje engingasishiya kubantu bakithi ukuthi ngicela uma beya ezibhedlela bakhuleke kakhulu. Abanamabhayibheli bangawashiyi bahambe nawo. Ngoba asisondeli emntwini ophethe iBhayibheli. Sivele simbone azungezwe umlilo. Okunye-ke futhi amanesi nabodokotela abasebenzela umbuso wobumnyama bagcwele yonke indawo. Akukhathalekile ukuthi i-public or private hospital. Ngisho nalabo dokotela abazimele. We listen, we don't judge. We listen with no judgment.
Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ushare, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho. It's for free.